akekho umuntu ongavunyelwe ukushare. Mawufuna ukushare share. Unemvumo yokushare njengami ngishare abafazi bonke bebaningi bayi10 bayi20 nje ngiyashare. Noma ubani ngiyadla ngiyatshela futhi ngiyadla ngidla impela mina. Angizofana angidlali umshini wami ngiyasebenzisa kakhulu. Yangizwa baso mfana wami ngiyadla ngiyachatha mina uzuma mina ngiyadla. Abafazi bafuna baphathe kahle baphe lento le banikeze kusasa banikeze today nezolo nakusasa futhi phinde umuphi umfazi uzojabulela. Yangizwa hayi ukutatazela ungatatazeli angidlwengule mina ngiyadla ngishasha isitori sami yabona shasha kahle angayi mshaya umphinde futhi. Yangizwa mfana wami ngimdala mina mdala ngiyashaya. Yes suke ngihambe amudla omunye wasuka wahamba wayele eAmerica ngimshaya wavuma amhlaba qeda hayi wahamba. Namhlanje sobathi mina ngidlengulela kanjani awuntshele kanjani umuntu mawuphikeke ndoda siyakuzwa kodwa empilweni kahle kahle asitholi sithi kahle ngoba izitori zonke zigcwele ngawe ukuthi wena i-problem mfana wami si-problem ayikho lento ebhale khona ungazi umfazi umane ngowakho ngiyadla ngidle inatali yonke iyangazi mina bangazi mina ngiyashaya ngiyadla ePitori kophi ePolokwane yonke indawo shuthi ngongazi uyiwani nendaba yakho le bengizwe ukuthi mfana so ifuna wena le yasiyami le mina ngiwani yadla